Bathi ithemba alibulali kodwa mina selongiphonsa phakathi egodini, emgodini. Sivuvuzela inhlabathi ethuneni lethemba ebenginalo ngoSinethemba. Ngaye bengisho nokusho ukuthi ayikho indoda ongena esibayeni sami kodwa ngithuke ngoma. Ngibona sekunomcimbi esibayeni sami kuhlinzwa inkomo yami. Ubani nobani uphume esesula umlomo amafutha enyama yami nkosi yami. USinethemba uyidayise yonke inyama yami emgaqweni wangishiyela amathambo. Ufike sezongifunza amathambo uma engifanisa nentsha. Uthi lapha kimi ngaphandle kwemali ayikho into ayithandayo ngoba nale stayela sami sokugqoka iy'mpahla ezingangilingani akasithandi. Usho ngaleyo nkathi uxegwa isimilo ugqoke nothando lwemali lolo lungamlingani. Yena muhle ebusweni kodwa ukhathele emzimbeni. Phela yinde le ndlela ayigijimayo uma ejaha uthando lwemali ngoba nale mali ukuthi ifike esandleni sakhe kubiza ukuthi anikele ngomzimba wakhe kubanumzane abadala abangazala ngisho ubaba wakhe. Leli yithuna lethemba ngokusho besiduduza bethi asihlale ethembeni. Bathi ithemba alibulali, nina ningofakazi, niyangibona ngifile ethembeni.